Asekubikele kama kupastor lithandeni Fred. Inamba isizo kuphela kusona nisend your 50 ambama iba umlandeli ukuze uyisethe inamba ungeyena ungayisebenzisa. Futhi ungangibhaleli ku WhatsApp uthi wena unamali ucela ngichazele kupho WhatsApp. Amaphupho ngiwachaza mahala for the reason, the same reason ukuthi abantu abanamali. I understand njengenciko kaNkulunkulu ukuthi abanye abantu abanamali. So let's afford them an opportunity ukuthi bekwazi ukubuza. So ukungiphaphela uma usuzongi-WhatsApp ungithi awunamali kube vele ngizokhuluma nawe mahala ngikuchazele mahala yabo ukuthi ubona ukuthi angikwenzanga enough leso engikwenzile ukuthi ngikuchazele mahala bese lokungibhalela ku WhatsApp ukuthi awunamali. Don't come with that, you know. So sibheka uNomagugu Mukwena la 7087 uthi I had a dream wearing a white dog and riding a bicycle. Akabingileli ke uNomagugu akaceli futhi but siyaliphendula ibobo because of sinabantu abama-subscribers la, sinabantu abama-members abangadingi ukuthi belazi lephupho leli yabo. Ibhayisikili is a mode of transport, lisusa umuntu from point A to point B. Umuntu uyaligibela ibhayisikili asuke la endaweni ethile, liyafana nemoto. Belisebenza kakhulu, lisasebenza namanje, basiyasebenzisa even emjahweni abantu, they do ama-racing ngalo ibhayisikili. So upho ibhayisikili kuyinto enhle. Yes, sazivuma ukuthi abanye balithanda njengesithunywa, njengento ekhomba ukuthi umuntu umbethwe imimoya nesithunywa njalo njalo. But asilibheke ke ngayonke leyo ndlela leyo ukuthi number 1 ngokujwayelekile uma uphume ibhayisikili uphawu luhluma oligibele ibhayisikili ngoba lento ingakhomba ukuthi lindele inqubekela phambili, lindele impumelelo, lindele intuthuko ezofika ngenxa yokuzikhandla, ngenxa yokubekezela nangenxa yokuphokophela kwakho phambili. 2 so sasingathi ngokwesintu uma uphume ibhayisikili kungaba uphawu luhlobo logibele osuke lukhomba ukuthi kungenzeka uyakhonjisa ukuthi ungumuntu kamoya, futhi kungenzeka le mimoya yakho iyakuthuthukisa wena, uyabona, ngoba ukhona umuntu othi wembethe imimoya le mimoya iyamelekelela ukuthi ethuthuke empilweni, abe nenqubekela phambili empilweni. 3 kwesinye isikhathi uma uphume ibhayisikili sengaba uphawu luhlobo logibele olungakhomba ukuthi kungenzeka isithunywa sakho siyathuthuka, siyaphakama, nokuthi sesifuna ukuqala ukusebenza kuwe noma ukukusebenzisa wena, yabona. 4 kuyenzeka uma uphupha futhi ibhayisikili kube uphawu luhlobo logibele osuke lukhomba ukuthi kulindelekile ukuthi singathi sinakungenzeka sekulindelekile ukuthi uqale uhambo lokulungisa imimoya kwembethe. Uma kuwumuntu ofanele ngabe uyongena entwaseni ehambe uyongena entwaseni, uma umuntu owembethwe izithunywa eqale ke manje ethathe lelo hambo lokulungisa le mimoya yakhe lo muntu, yabona. 5 futhi ke uma uphume ibhayisikili ngabe uphawu luhlobo logibele olungabuye lukhombe komunye umuntu, lukhombe nje le ntobeko, likhombe lokuba umuntu onomoya ophansi, nokuba ungaliphonsi-ke kalula ithawula, nakuba ubhekene nabo ubunzima neyivivinyo, ukuthi kuyakhomba ukuthi noma bezikhona iy'ngqinamba noma iyivivinyo noma ama-challenges and trials, but umuntu ongaliphonsi ithawula, umuntu doesn't give up easily. Azwela ukuthi number 6 ke uma uphume ibhayisikili uyaba uphawu lobeka uma uligibelele kubuyise. Lokhu sekusho ukuthi empeleni uzokwehluleka noma ke kuzofekela inhlelo zakho, amaplane okade ulayo empilweni ngezeke ahluleke afail, noma ke uzokwehliswa esikhundleni, yabona, uzoxoshwa esikhundleni, uzoxoshwa enkampanini, uzoxoshwa emsebenzini, noma ke uzoba khona ingxabano ezayo engase ikwenze nogcina sebekulaqaza kwezothando, ulaqazwe lo muntu ojola naye uthandana naye. Siyabonga. Besibheka ukugibela ibhayisikili. Ukugibela ibhayisikili, riding a bicycle, riding a bike. Siyabonga. Siweni phansi lematulu, kulela kuyo Jesu.